It's a very special occasion and day at this hour. Sibungaza EF Day. So, njengoba uma unomkhulwane avuthelela umkhulu. Umkhuluthingiza naye as uSegment umvikeli wobukhosi. Uvuthelela thina emoyeni. Uyasikhulisa, I believe angikhulumeli mina ngedwa. Usikhulise ngendlela naye ebekangayilindele ukuthi angaba ne-impact ebantwini abangaka, even outside of South Africa. So mkhulu, happy Earth Day. As indodana kaSegment. We have for you something that I know you have been looking for, which is each and every season. Silfune yonke indawo leje alikho hey and leje leli yilo elakhanda the first instrument of a surgeon emhlabeni. They used to use this stone lebesika baglapha. So it's a very important ithi ngisho lokhu yazi bengifila ngenye indlela ukuthi kahle kahle umoya uyangiroba. I never get to enjoy my birthday. Every year kunje. Ngakusasa ngikhathele nonke. All you want indlela nihamba. Akupheleli lapho mkhulu. Hayibo. Uyothi mawusufika ekhaya esejabulile. Bese akwazi ukuphuza mina la ekhaya nganikezanga yena uthi athi angizoba njalo. We also have a few clips from Abazukulu Bakho because we are always on the road. They thought ukuthi sikutholele something ozophumuza intamo. Akuphelele njalo.
Yomkazi. So mawuphumlile emotweni mkhulu ngoba siyazi ukuthi umuntu wekhofi. Uzosneka. Noma simbethe ngiyathandayo. A cup of coffee. Ngibonge kuwo wonke umuntu ofaka isandla ndovukazi. This is very, very, very meaningful to me. Ngoba I always do for everybody. But mawufika ilanga lami wonke umuntu ukhathele. Bengisacomplain ebantwaneni ngithi mara why kumele kube nje. Thokozani kepha ayikho into engangijabulisa ukuthi more than ukuba nani. You know lokho nje kusemqoka. Kuvuka nje ulentuza umvuseleli ngiyazalwa nje nami. So isemqoka. Our gathering, especially namhlanje, ukuthi ngangisusa manje ukuthi siyele eBluff ehotel. I want to be in this environment. So ngiyabonga ukuthi ninginikeze ithuba to express uthando enginalo umuntu omnyama. Thokozeni. Awu makwande ntokazi makwande. Siyabonga. Thokoza. Yo.